Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. And Kazutano is December season 1, episode 1. Yo, kuningi wekazi lokho sithi yo isigaxa after isigaxa. Episode 1 usho khona ku-DStv stream ongabonanga. Mina ngeke ngazi ukuthi uzofila kanjani. Kuningi wegazi. Kodwa-ke siyacela ningasibhoxi. Ningasibhulishi because kufanele sikhulume. Indaba inaba kaMseleku kanye noVuyokazi. Wegazi singakafiki ku season 1 episode 1 kusekune statement eskiphwe uVuyo. Ngicabanga ukuthi kusho kufanele statement. Ngiyalapha ke kwipart ye fake accounts or fake accounts. Ngifuna nje gazi ukunikhumbuza ukuthi hey lento ama fake account cishe amosha izinto eziningi. uMakhumalo kwake kwaba khona i-fake account eyathatha imali. Usisi waze wabhalela iphepha wathi ucela uMakhumalo enze into right because uthatha imali yakhe. Nganikhombisa la ngase ngifuna ukunenzela i-AI video nginikhombisa ukuthi i-fake account umuntu omunye scam kwenzeka kanjani. AbakaMseleku bahleze be-experience leyo nto leyo yama-fake accounts because kunabantu abavula ama-page. Even now kune-page elithi SineMseleku ku-Facebook. Angaka-confirm ukuthi uyena noSine ngempela because i-page lelana liyakhula and umuntu wakhona unokusebenzisa u-AI ukushintsha iy'thombe zaSine zivele sesizazi. Lento yama-fake accounts imoshe iy'mpilo zabantu ngendlela ey'ningi. Lento yama-fake accounts. Uthi-ke uVuyo i-fake account yavula intombazane bekungaziwa kodwa usentombazane. So intombazane yazenza yena. Mayizenza yena le ntombazane yathuka umayini. So kwaba yinto eqhubekayo nje for isikhathi. Okusho ukuthi intombazane bekuyenye i-girlfriend yaMpumelelo. Yona-ke ukulwa le ntombazane shuthi ilwa bekuyi-love triangle or bebeyangaki isebenzise ukuthi izozenza uVuyokazi mase ithuka umayini. Ngaleso sikhathi umayini akakamazi uVuyokazi. Ngithi ngibamba kanjani indaba because into ebizokwenza umayini mhlampe akhona ukuthi behind le account uVuyo ingoba bengamazi bengakaxoxi. Ngicabanga futhi siney'ngane bengakabi khona. Wegazi-ke amantombazane nginixoxele mangathi nje ngiyavula la ngithi bhubukani nisho ukuthi wena sewakwa experience ini eyenziwa intombazane because nani bangumfana. Amantombazane mase elwela isinkwa ayikho into angayenzi. Lawo mantombazane futhi angazi ukuthi kusuke kwenzakalani wegazi. Ngicabanga ukuthi lento le yomjolo nokukhulisa amantombazane nendlela amantombazane self development ayipreachwa ngendlela e-right because kunamantombazane akholelwa kakhulu kubafana ngendlela yokuthi angaze athakathe. Akhona amantombazane anjalo. Angisho ukuthi khona intombazane la yona leyo ntombazane i-fake account yayithakatha ngokomuthi kodwa izenzo zayo ngokulwela impumelelo yenza izinto ezingcolile. Lezi zinto ezingcolile zangcolisa igama likaVuyo. Yaqala lapho-ke ingxabano. Okwaqala lapho ukungaboni ngasolinye because bekune-account ethuka umayeni and akusiyo umayeni behind le account. Sikuthola lapho lokho kwi-comment section ukhona ubuzile ukuthi kwatholakalani ukuthi uba umnikazi we-account. Kuthiwa uMseleku wathola ukuthi yenye yentombi yaMpumelelo. Ngifuna ukuthatha lento ku-step by step because khona la siyakhona. We guys, kungaba yiphutha ukuthi umayeni mayisetholile ukuthi intombazane ubani engaxolisi ngendlela efanele because mhlambe for isikhashana leyo ntombazane ilwa kungakatholakali ukuthi ubani behind the account ubekholwa because ubengazazi intombi zaMpumelelo ngaleyo ndlela benginabo ubudlelwane obuclose. So kwenzeka leyo nto. Also le ntombazane le ethiwa ya-create fake account akusiyo uTirelo. Ngikuthathela blog indaba ye-miscarriage. uTirelo akazange akhulume ngolimalela isisu ngaleyo challenge phakathi kwakhe noMpumelelo. Nange-period okukhulunywa ngayo ngalolu daba mangifunda encwadini akekho uTirelo. Kodwa uTirelo ku-season 2 ilana akhulume khona ngezinto eziphatha i-witchcraft sebexabana noVuyo. Lana ke part 1. Lo part 1 lona
Sikhuluma nge-uncut kunesekumele sikhishwe uvuyo. Mina-ke ngokwami ukwazi amantombazane amaningi anazo iy'tori ey'cishe y'fana nalezi, ukuthi khona intombazane eklisela umfana. Mase ubuka ukuthi kwalesi sinkwa osibangwayo isinkwa esingavuthwanga, isinkwa yo kuningi. Sithola lokho ukuthi kwezinye iy'gaxa ezike zenzeka kaMseleku khona enye intombazane eyayilwisa uvuyo, and leyo ntombazane yamhlukumeza, and le ntombazane ayigcinanga ngokuhlukumezwa uvuyo, yangcolisa igama lakhe yaze yalwa noMayini. And uMayini ngaleso sikhathi akabazi ngendlela eseduzane because uMayini ukusondela kwakhe novuyo sikubone sekukhona ingane, ukusondela kwakhe noTirelo sikubone sekukhona ingane. Le ntombazane le enye ebikhona before aseze siyibone i-interact noMayini. Siyeza-ke nalapho yilo nje sizoyibabaza ukuthi hey, amantombazane masey'misele ngokulwela abafana, amantombazane mayengakadevelophi kahle umqondo, amantombazane mayesafuna ukuzibona nje ewumkabani angenza noma yini. Mina-ke ngithi la empilweni there is more, way more than ukuba unkosikazi kabani, umkabani, or i-identity yakho nje waziwe njengonkosikazi kabani. Because ukufika kule position yokuthi uzo-accuse abantu ngokuthakatha, usuke uzibona ukuthi inhlonipho or ubuwena bulele ekutheni uyashada nalo muntu, or le ndoda le eyakho. Leyo nto esuke ibalulekile ungayiboni ezinye izinto. Yingakho uzoze uzame izindlela ezingcolile zokugcina lo muntu because iyona nto ebalulekile empilweni yakho kakhulu. Kuyenzeka-ke, kuyenzeka abanye odade basheshe bebe nale nhlahla yokubona ukuthi hayi man, isinkwa lesi ngathi sinoku-expire, lesinkwa lesi asihambi kahle, asheshe aphume kulowo mqondo. And isithembu, because sengibonile la we-guys content ku-social media, ubaba uMseleku kuyingelosi, ngithuke ngiyaqhaqhazela. Isithembu siyi-cut like system, and isithembu sizokwenza abantu besifazane bebe ne-slave like mindset. Angazi lesi singisi-ke siyangena noma singeni. Cut like system into okuthiwani awu-operate ngokwakho, awu-operate ngobuwena, like i-value yakho yonke izolala kulo husband. Lo husband lona aphinde futhi angabi i-lead right. Lo husband lo akhetha ukuthi uba present and absent nini as a father, kodwa wena ulaphaya uwishipha lento okuyona. Kufanele lento uyishumayele izinto ephilayo kodwa ube ufa ngaphakathi. So if uMseleku ubedayisa iphupho lesithembu elidayisela kuyintombi zikaMpumelelo, angazi ukuthi ubelidayisa hlobo lini amakhosikazi asemzumbe sisangakhuluma ngawe sisho ukuthi lona nalona ngokwabo bonke badinga itherapy. Kwalo number 5 samsabela, siyabona nje ukuthi phela uyangena naye kusahleka kunjani njani. Guys, kade ngagcina ukukhuluma kuzovela ingene izinto eziningi ngiyaxolisa. Mina ngiyachazela amantombazane uma engakahlakaniphi ayasilelwa isinkwa, ngisho sibona ukuthi isinkwa asikho right, ahlakanipha-ke. Ngokwami ngithi above 25, kodwa 25 nakho ngi-wrong, mhlawumbe above 30 naye futhi u-30 ngi-wrong, because kuya ngokuthi obani abaseduze kwakho bakumotivate abathini. Uhlangana mhlawumbe nayiphi igroup yabantu besifazane mase uyaqala ukubona izinto ngendlela e-different. Naye ngiyawuthanda kaDlamuka, uthando kaDlamuka, ubaba Dlamuka wamthanda, kodwa mina ngikholwa ukuthi uthando lento ubaba Dlamuka ayenze manipulation, because uthando ustakile nesithuphethu, and isithuphethu asishintshi ukuba isithuphethu. Wazenza ubaba Dlamuka izinto azenza ekhokhela uthando, wagcina unkosikazi. Uthando ustakile environment. Yiphi environment? Lawa amakhosikazi akaDlamuka awasho kuthando ukuthi hey, vuka uyithathe ngane, buyele esikoleni, awuzama ukusabhizinisi. La makhosikazi akaDlamuka afundisa uthando ukuthi ukuba unkosikazi oqotho yini, njengoba wathelwa ngenyongo kusho ukuthini, iphelele lapho. So angifuni mangathi leyo nto leyo isidayiselwa iy'ngane lezi ezinamathuba amaningi okushintsha impilo yazo, siyijike thina senze ngathi asiyiboni ngokuthi idayise obani. Ayikho into eshintshile kuthando. Ukunalokho usiyacela umbize wambeka kule level yakhe. Yingakho behambe bethukana.
beze bethukane. Ishuthi futhi i-TV show ngoba i-TV show yona isemsebenzini. Hazo balento uzoyizwa noma ngeke uzoyizwa. Ubaba uDlamuka wayikhipha zonke okufanele ukuthi ayikhiphe. Kwenziwa ngendlela okwenziwa ngayo. UThando manje kodwa usethi kusiyacela ngicela ungilobole again ngoba kuzobe sekuyi-effort yakho. Kuzokwenza muphi umehluko? Ngoba usiyacela uyisuphethu. UThando uyaphuma lapha? Yini angaphumi i-environment. I-environment yilabo mama bakaDlamuka bashumayela bathini kuThando. Bayamtshela ukuthi Thando zibeke qala. Noma bayalokhu bethi wena Thando kaDlamuka ubunkosikazi walana, unkosikazi wakaDlamuka wenze nje. Ngeke ningasitho ukuthi ubani okhulumayo mhlawumbe sitho ukuthi ngoba kunezindlu eziyelo kunoMercedes mase ngiqala nithenga iphepha wrong. Ngoba lokulwa bekuliwe ubelwa ethini ubemlwela ukuthi enze njani umntwana ubemlwela ukuthi uzovika ama-STDs ama-STIs ama-STIs izinto yangempela. Akukhulunywa futhi ngayo kakhulu into shuthi lezi ingane lezi sifika la ukuthi izingane zesembu kubuka ukuthi nje into ebalekile kuzona ukuthi bengaba umkaSibindi ngoba angaze ngizwe kukhulunywa career wise. Angaze mina ngizwe kubuzwa kuthiwa nina ke nivisa ukwenzani nithanda ukwenzani singanilekelela ngani ukusiza ngoba phela nayi platform. Le platform le iyavulwa ukuthi maye ifika le TV show sizobona umjolo show kubhulishwa izingane. Ubani behind leyo nto ilo othe wayelwa. Ubani behind leyo nto ilowa othe wayelwa. Siqala nqa ukuze ukuthi izingane zesithembu kuze kube umjolo show kuqale kanjani. Sizwile ukuthi ile episode la kwavela khona ukuthi uMpumelelo uneyintombi eziwu2 ngesikhathi esisodwa. Umuntu owabuka i-idea yemali omani scheme. Amayebona ukuthi lento iyasikhulumisa siyayibabaza ukuthi lengane yenza kanjani into enje phambi kwabazali bakhe. Uzokwenza ibirthday yengane ngapho usubenze enye intombi ukwenzelani lokho? Lowo muntu ke loyo owasizwa sibabaza wacabanga ukuthi uzokwenza imali enze i-TV show asebenzise izingane zakweminye imizi afihle ezakhe izingane because izingane zesithembu izingane eziwu5 lezo kufanele ngabe zikhuluma ukuthi isithembu nokuba ngaphansi kwefamily nje kukanjani kodwa no ngoba lokho akunjani akutrend lokho kunjani akunayo chaos lokho akunjani akunayo drama akuletheke izingane zabantu ezizocriticize zigxekwe zibhulishwe. Mase lowo muntu egcineni mase sitshela ukuthi yena walwa mase siphinde siyabuya sizoshaya ihlombe. Ubuxhaka obungakani kufundeni. Loyo muntu loyo ozokhuluma nabantu aba-organizayo behlanganisa yonke into esi-production team nayi i-idea ngoba esebonile ukuthi thina sibabaza ukuthi ingane iwenza kanjani into kanje phambi kwabazali bayo ukuze ku-introduce iy'ntombi eziwu2 ngesikhathi esisodwa. Ofike kwi-birthday celebration yengane yakhe kufanele ukuthi abe khona ngoba huyo uma wengane. Lo munye uyabi sibabaza leyo nto ukuthi hayibo kanti sekunjani ukushintsha kwezikhathi. Lo owabuka leyo nto wayibuka into ezofaka imali. Ngicela ungakhomenti la uthi bavuma asakafiki lapho sizoza lapho uthi bavuma. Mina ngifuna ukuthi usebenzise umqondo ukuthi loyo owakubuka lokho emdala ewumzali naye wakubona ukuthi kuzodayisa. It's the same person othi manje ku-TV mina ngalwa. Loyo futhi wakhipha u12,000 kokhokha kwenye intombazane. Manje sifikile isikhathi sokuthi phela ke if uziveza umuntu obeyingoleso uyazidefend ubezokhipha i-receipt ukuthi mina the present grandfather. Ngi-present mina ngihlule kwelami side is grandfather or granddad. No, usafuna ukusibizela kwimgosi. Ingakho-ke sila usafuna ukusibizela ukuthi u6 years ago kwenzeka ukuthi ku6 years ago kwenzeka lokho sekwenzekile-ke lokhu kokufanele ukuthi akumele ngeqiniso wenze njani? Asinabo ubufakazi. Asinabo ubufakazi ukuthi khona uyazi ukuthi eCape Town kukuphi loyo owayelwa. Sizoza usami ngaze ngafa ukukhuluma. Bengingekho bengaqinisa ngifikele phansi kodwa ngisalapha entweni yesinkwa ukuthi amantombazane mase elwela isinkwa esibhedayo ayathukana. Amantombazane futhi lawa asuke esa lost. Kusiza ukuthi kushintshe
i-environment intombazane ezifaka kuyo nabantu e-communicate nayo. Mase yabona ukuthi no man, i-wrong lento engiyenzayo. Why ngilela into enje? Why ngilela into enje? Why ngilela into enje? Iqale-ke leyo nto-ke iculeke ekhanda lengane ukuthi hhayi uyonca kahle kahle, uyabo? Akujwayelekile ukuthi kwenzeke overnight. Nayo-ke lento ye-healing iyi-process le healing. Kodwa siyivale-ke la le video, sobuye si-communicate, bye.